uNkulunkulu akakulonde uphile, uphushe, uphumelele kukona konke okwenzayo. Kodwa-ke siyacela-ke nganakwethu ukuthi uma usunesifiso ukuthi uyisebenzisele inamba, kube ukuthi nawe ngoyesekayo i-channel ngendlela ongayiseka ngayo. Ngabe uyanikela, ngabe ubheka ama-video, ubheka ama-ads, yabo. Uzobe sofona kusongo 9 ekuseni ka 5 ntambama kuphela, Monday to Friday kuphela. WhatsApp, awusebenzisi WhatsApp. Anele zide sawubona ninjani. Ukuphupha imoto ingavumi ukuduma isho ukuthini? So uphupheka imoto ibingafuni ukuduma, ibingavumi ukuduma, ibingadumi ngesikhathi ezama ukuyistarta, yabona. She was trying to kickstart the car or start a car, but bekunzima. So la-ke singakusho-ke esikhathini esiningi uma uphupha imoto kuyaba uphawu olubi uma ingadumi. Lokhu kusho ukuthi ngenzeka ukukhonjiswa ukuthi kumele usukume ukhuleke ngamandla, noma-ke ungabe uthola usizo kubelaphi. Kungenjalo ungase kubhekane nezithiyo ezizobambezela izinhlelo nezifiso kanye nenqubekela phambili ngenxa yokuthi-ke uvaliwe ubunhlanhla. So abanye abantu uma bevala lento ewubunhlanhla kuba nalento-ke le ebona imoto ukuthi iyayidumisa ingadumi, noma kuthi iyaduma ivele ibheke esikhotheni, ivele ibheke emaweni, ivele ibheke ematsheni, yabona, iphaphalazi. Number 2, kwesinye isikhathi uma ngenzeka uphupha imoto uphawu olubi ngane yakuthi uma ingadumi, ngoba lokho kusho ukuthi-ke ngenzeka ungokhonjiswayo wena ukuthi ungase uphoxeke ngenxa yokuzabalaza, ukusebenza kanzima noma ukuzikhandla, kepha ungayiboni inqubekela phambili, yabona. Yes, yebo. Number 3, kuyenzeka futhi uma uphupha imoto kube uphawu oluthathwa njengolubi uma ingadumi. Lokho kusho ukuthi ngenzeka ukhonjiswa ukuthi-ke wena uqobo uphelelwe ngamandla nomfutho nogqozi ngenxa yokuzizwa ukuthi ukhathele futhi awusenayo nentshisekelo yokufeza okufanele ukwenze, yabona. Abanye abantu ngenxa yokuphela ukuthi mhlawumbe useyayiforce ukwenzela into ethile kodwa umoya awusavumi, egcine ephonsa ithawula. Engayibona nje idabalaza le moto ethi uyayidumisa ingadumi, kanti yena lo muntu osephelelwe amandla nomfutho noma osephelelwe ugqozi ngenxa yokuthi mhlawumbe usekuzame konke, usekhathele lo muntu, akasenayo nentshisekelo yokufeza lokho ebefanele ngabe uyakufeza, lokho ebefanele ngabe uyakwenza empilweni yakhe. Siyabonga kakhulu-ke besibheka la uma imoto ingadumi, uma uyidumisa, imoto ingavumi ukuduma, imoto ingafuni ukuduma, imoto yehluleka ukuduma. Siyathoba kakhulu ngani zakwethu, yisapoteni ki-channel lena, nibheka ama-video, ninikele kwi-channel, unganikela ukuthi mhlawumbe wena ubheka ama-ads, video, yabo. Siyabonga.